Angibuyele endabeni yami ya last week bazalwane. Uyazi mina ngindoda emaqiniso. Abanye bafundisi nabahlangana nami bathi sawubona indoda emaqiniso. Ngethiwa abantu abangazi ukuthi bangikhuluma liqiniso. Angithengisi ngeqiniso. Mawu right, mawu wrong. Mawufuna kutshelo ngiyakutshela, angipretend. But last week umoya ingcalulwe nami bazalwane ngicela kuxolisa kulesicashana sa last week uNkulunkulu la Mkhize kuso walonami. Last week ababekhona bangizwile mangikhuluma ngomuntu make welwa imali. Ngicela kubuyela lapho. Bakhona ababekhona last week. Ngicela kubuyela lapho bazalwane. Ngoba umoya engcwelulwe nami. Thina njengoba siukulunga kaNkulunkulu sifana noSawoti. La sikhona senza ukulunga. La sikhona siduma ngokuhle. Awukwazi ukuthi ukulunga kaNkulunkulu wenza into komunye umuntu ebhlungu. Ngamanye amagama noma umuntu ekholwa noma umuntu engakholwa make welwa imali mise. Noma ngabe udakiwe. Yabo. Iwe imali yakhe mbize uthi baba nayi imali yakhe iwile. Imali uNkulunkulu lakunikeza yona imali enganamnikazi. Imali mawuyidobha ungazi ukuthi ekabani. Mara mangabe uyidobhe njengala isontele kulula ukuthi ubuze ukuthi ekabani le mali. Then asho ukuthi ulahlelwe imali nomnikezi. But oyithola estradini inganamnikazi yakho. Awunaqala. But ezowa kumuntu umbhekile ungamnikezi. Hayi uthi uNkulunkulu ngenitshela ukuthi icala. Uyazuke wangikhumbuza enye into uNkulunkulu Sunday ebusuku makuzosa kube Monday. Wangikhumbuza into eyake yenzeka eminyakeni eminingi la eNandos yase Springs. Ngathi mangehle emotweni angisaza ngihamba nobani. Ngehle emoto sasiyi2 kodwa. Mangehle emotweni ngathola nje ema 200 awile phansi nema 100 rand awile. Yabo. Ngawabutha. Kodwa kuba khona into ngoba aya la eNandos. Ngawafaka esikhwameni. Nangifika eNandos iqueue imile so. Ngathi bazalwane sanibonani. Ukhona lahla imali lakini. Bangibuka phansi phezulu. Ngathi ukhona lahla imali bathula bonke. Ngathi hayi shothe yami. Ngathula. Ngathi ngisethule kwangena enye insizwa imbethe ama overall ibheka phansi ithi. Ngathi kwenzekalani bhuti? Wathi ngilahlelwe imali mina ngilahlelwe imali. Ngathi imalini wayibiza. Ngathi njani wayisho? Ngathi ihlwa. Ngathola abantu bangibuka bonke bathi. Ngathi ngabona basho wathi manje uNkulunkulu into eyenza ngikhumbuza izinto engizenzile. Ungikhumbuza ukuthi ngingabi umhlatshwe embongolo ozolahlwa sowusebenzile. Sasikhumbula leso sihloko. Ungabe umhlatshwe embongolo sowenze kahle iminyaka ekugcineni umosha. Abasezwe. Siyabonga abazalwane kubo bonke bebahambile izolo. Siyabonga. Sibonga kongihlonipha abazalwane. Uyazi uma umhlonipha umholo wakho noNkulunkulu uyokuhlonipha. Ngoba mina ngithunywe uNkulunkulu mangimemezela nesukuma uNkulunkulu uyajabula ngoba nimele izulu. Enye into engithanda ukuyibonga la ebandleni indlela enithandana ngayo bazalwane. Ngiyajabula mangenibona nithandana nihleka nishutha izithombe lo moya kufuna siufake nala kubantu besilisa. Nike nibize nje nithi asishudane sikushuda kube mnani. Ngiyababona labafundisi beGrace banalowo moya. Njalo manginabo bathi asishudeni izithombe asishudeni. MawuGrace unomusa uba nomusa kuyo yonke indawo. Uyabo awukhukhumali ebafundisi bomthetho angeke umbona shuda nomunye umuntu. Laba beGrace kuyashudwa ngoba bayasithanda nani siyanithanda nani niyasithanda. Asithandane bazalwane. Thandanani. Makabonga uThixo. Asichubeke nendaba yethu yomusa. Already says uyiphethe
Already. Yes, asichubeke bazalwane. Ulunga akekho namhlanje kuyabonakala. Yabona ukuthi mangithi kube usawoti. Funa na ukhona kubonakala mawungekho ubonakala thawu. Emavesi kabe niyawabona namhlanje angeke siwabone ngoba ulunga akekho. Hey, ungathi ngaba khona ozama ukuthi replace mayengekho. Singathi siba nengangaka kodwa ukuthi umuntu ongekho oyi-1 ubonakala ukuthi akekho. Sanibonani bazalwane. Jesu wasilethela inkululeko yaphakade. Lithi iBhayibheli uJesu wasilethela ifreedom yaphakade. Uyabona le freedom yasemhlabeni ayifani yasezulwini. Lesinikezwe uJesu. Le yasemhlabeni sikhala ngema-potholes, batshontshe imali, bashaye abantu benzani yasemhlabeni. Kodwa le uKristu lasinikeze yona angeke usiphuce yona. Ifana nemfundo. Imfundo yakho akekho umuntu ongakuphuca yona. Lithi isihloko sami namhlanje uJesu wasinikeza inkululeko yanaphakade. Enginaphakade. Hallelujah. Mawumvuma uJesu ngempela uzazi identity yakho, uzojabula uzizwa ukuthi ukhululekile. Jesu makathi uma ngenikhulula nginiya babakhululekile impela. Umuntu okhululekile bazalwane umbona khuluma, umbona hamba, umbona cula, umbona gida la ukuthi ukhululekile lo muntu. Ngoba ukukhululile uKristu awusasisigcila somuntu, awusasisigcila sesono, awusasisigcila seyiqalekiso, awusasisigcila sokufa. Abanye ngathi balindi iboss, abangizwa ngiyababona. Ngathi stand up, stand up, stand up. Babasho njalo t-shirt nababona ngathi hayi. Stand up, sit down, stand up. Aqala afundisa. Asibuyeni bazalwane, asibuyeni. Thandwa zezulu. Asiye lapha kuJohn oqala John 1 verse 16 kuya 17. 1 John 1 not John oqala, John 1. John chapter 1 verse 16 to 17. John chapter 1 verse 16 to 17. verse 16. Yes. Ngokuba ekugcwaleni kwakhe samukele konke umusa, samukele sonke umusa phezu komusa. Hallelujah. Uyezwa lithi iBhayibheli ekugcwaleni kwakhe ugcwalise nathi ngomusa phezu komusa. Ngomusa phezu komusa. Yazi kukhona abantu abathi grace upon grace, grace upon grace. Kodwa bazi ukuthi lo musa ugcwaliswe kubo. Into eyenza ukuthi bangazi abazazi identity yabo. But mawuzazi ukuthi ukulunga kaNkulunkulu ngenxa yokuthi uthathe umusa kaNkulunkulu waba umusa waba kulunga kaNkulunkulu phezu komusa. Siphiwe free of charge. Ingakho singakwazi ukuphosta ukuthi mina njani ngcono kuwe. Cha, awusingcono ngoba lento awuyisebenzisanga. Naye ungcono. Nalo ombona ngathi asingcono ungcono ngoba naye uyiphiwe mahala njengawe. Nalo mfundisi oshumayela akasingcono kuwe ngoba kwayena lo mfundisi uphiwe mahala lo musa. Ma grace nikhona. Funda sisi. Verse 17. Ngokuba umthetho wanikezwa ngoMose. Yes. Umusa neqiniso kwavela ngoJesu Kristu. Umthetho wanikezwa ngoMose indoda efako. Kodwa umusa neqiniso. Yebazalwane umusa uhamba nani? Mawunomusa uzwakala ngokukhuluma emaqiniso. Noma uyalingana zakho ziyala ngokweqiniso. Noma uyala umakoti bakho ubayela ngeqiniso, noma uyala ibandla uliyala ngeqiniso. Ngoba kuwe kuphuphuma umusa neqiniso. Wawuthola kubani? Wawuthola kuJesu. Ngoba uJesu ungubani? Ngoba uJesu umusa. Ngoba uJesu yini? Njengoba uJesu aliqiniso. Uthi mina ngiyindlela neqiniso. uJesu liqiniso, uJesu umusa. Ngoba kuye kuphuphuma konke lokho kuhle. Makabonga uThixo. Asiqhubeke, funda sisi.
verse 18. No. Emakorinto okuqala, 1 Corinthians chapter 15 verse 20 and 22. 20 to 22. Bazalwane siya ku Good Friday, kunokumoya we good. Le nsuku lezi lezi uJesu ayezile ngazo. Wayezile 40 days. Kwakusokusondela kubulawa kaJesu kule nsuku lezi. Then thina emakholwa siyakhumbula ukuthi kwakusondele ilanga le freedom yethu. Okufuze bazalwane sijulele emanxeba esasindiswa ngawo, emanxeba esathola impilo kuwo aye kuJesu. Kule insuku bazalwane ungathi wonke umuntu angabuya nje ajulele uNkulunkulu ukuthi ngizomdumisa noma kuvuma noma kungavumi. Insuku lezi esiyakuzo la kwababhlungu khona ezweni kwazama umhlaba kwafiphala ilanga kwaqhekeka amadwala kwavuka ababefe bengasindiswanga kodwa bemkhonza uNkulunkulu bavukele emzini ongcwele. Yikhathi zokuthi bazalwane ungathi siyamkhonza like never before. Hey ma TRINITY amahle angazi lento engiyizwa ko kimi ukuthi wena uyayizwa na ukuthi ibandla lingahlutshwa noma kunini. Akusekho ukuzilungisa silungiswe ngoJesu kodwa kufuna simvume ngokweqiniso. Ngoba abanye bathi bayofika kuJesu bathi besikhiphe emadimoni ngegama lakhe. Athi uJesu wena wangikhetha nini? Wena usenenzondo. Uyazi khona igama elikhulunywe ukugcobisa. Wathi yebo bazalwane sizwile siyakholwa simzwile ngoKristu kodwa masikuphile lo. Mawube usawudi, mawube isitsha, ube incwadi efundekayo. Hallelujah. Makube incwadi efundekayo, ugida la phambili kodwa ube incwadi ukuthi lo muntu ungcwele. Makabonga uThixo. Hayi, athi ngifundise, yazi sengisuke ngangena kwenye. So ngathi ngiyashumela ngathi angifundi nokushumela. Nizoze lisabe nokuphamisa izandla. Buza. Asifunde sesi, funde. Verse 20. Yes. Kepha kalokhu uKristu uvusiwe kwabafileyo. Engulibo lwabaleleyo. Funde. Verse 21. Ngokuba lokhu kufa kweza ngomuntu. Ukuvuka kwabafileyo nakho kweza ngomuntu. Uyezwa ke ngokuba uKristu evusiwe kwabafileyo ungulibo labaphilayo. Uvusiwe akasekho uJesu kwabafileyo. Uvuswe ngisho nakithi ekuphileni kwethu nasenhlizweni zethu. Makavusiwe uKristu kuwe nawe evuka. Awukwazi ukuthithibala kunomuntu ovukile kuwe. Awukwazi mani kuhamba ungathi kuNkulunkulu kodwa kube khona umuntu ophila kuwe. Ngeke ngizwe labazi imkhovu angazi khona wazi kumkhovu. Bathi umkhovu awukwazi ukugijima kakhulu man. Bathi umkhovu nje uba isididanyana. Bathi wenziwa ile speaker esihlatshwa la enhloko. Khona umfundisi engamuzwa wayeshumela kakhulu avangela kakhulu. Babathi ulunga lo wayechuka niyamazi musi lo wayevangela kakhulu ngabomama. Lo wakwaboshwa boshela irape after that. Lo mfundisi uthi bake bamshaya speaker la bathi bamenza umkhovu. Wayinaka shumela athi shumela umuzwa athi ngake ngashaya spirit kuthiwa ngenzwa umkhovu. Kodwa ngomusa waphunyuka waphila. Masingabi umkhovu wasezweni, masibe umkhovu kaNkulunkulu. Umkhovu kaNkulunkulu uvaker ngesibhunu. Uslam. Wise. Masibe wise bazalwane uNkulunkulu axhoshe ngathi ekithi sikuye. Masikhuthale ngilithandile le verse lelifundo okucobisa futhi ungathi likhona la kulawo lengizofundisa ngawo. Kodwa masibe mani incwadi efundekayo. Singabe ingolovane. Uyazi ingolovane wayibeka la uyoyithola la. Wayibamba wayibeka lapho uyoyithola lapho. Masingaphushwa bazalwane. Masingafani nabo mama besociety. Labaya ngoba bebiziwe namhlanje kuyobalwa imali ukuthi woba nabakhishiwe. Abantu besifazane bangizwa ncane. Uyazi ukuthi umuntu uyakusociety ngoba namhlanje kuyidate yesociety. Masingayi ngemaSunday einkonzweni sikhumbula uNkulunkulu ngeSunday kuphela.
Masimkhumbule from Monday to Monday, every day, 24 hours. Mawuvuka uguqu ukhulume noNkulunkulu ubonge ngoba konke okuwo kuyumusa. Every day kuhamba la kushayisa izwile nje Friday kufe abantwana abangakanani more than 22 abashayisene ne truck lesimende bashona. Kungenzeka nakimi, kungenzeka nakuwe. Kodwa lokuthi udlulane nezimoto zithi uzwa nangomoya kuthi hey umoya unyakaze imoto mawumeteleni komgwaqo ngidlule enye imoto kunyakaze yakho kangakanani mayishayisana. Abanye njengoba bezela sinabanye basuka ema-evenda, abanye basuka kuphi abanye umusa. Hayi ukuthi uyakwazi ukudrive thongo bungafika ubhekane nenye imoto. Mbonge Jehova mphefumulo wami kuko konke. Yebazalwane, ingani lamadoda ethu, ingani labafazi bethu, ingani sibabonga kangaka. Into kuphizolo namhlanje sabo uswidi ngiyabonga sithandwa sami ngiyabonga. Kodwa uNkulunkulu uhluleka kumbonga kayiwani. Awubuke nje umhlanje nje uphoqola make me nice mntanami. Mntana gogo. Umuhle seseso. Kodwa bonga uNkulunkulu uthi inkosi lama make me nice. Hey. Mina ngiyambonga uNkulunkulu, ngimbonga kuko konke ngiyabonga. Ngimbonga ngihamba kahle, ngimbonga ngichuka ngithi inkosi ngiyabonga. Ngiyabonga Nkosi, ngiyabonga. Ngiyabonga nokuthi nje ngikhonze nebazalwana abahle njengani. Abalunge njengani. Abathanda uNkulunkulu njengani. Uyazi mawakhumbula emazwi ami engithi mina emabhube silang 1000 nawaholwa yimvu eyi1 angwasabi. Aholwa yimvu waya ngayidli lemvu. Uthi mabhube sikahle oraqa uyikhumba zebhube angwasabi nama ngeke angenze next. Ngiyathemba ukuthi inyama yemvu imnandi kwendlule yami angwasabi. Kodwa emabhubesi izimvu ezingi1000 eholwa ibhubesi eli1 ngiyasaba lezo zimvu ngoba iholwa. Manje wena uholwa umholi ongalovi oza every day owenza yonke into kaNkulunkulu wena. Angisho kuwe cha ungalimali, ngisho kulo angisho kuwe. Bathi bazalwane iqiniso maselikhulumeni masimkhonzeni uNkulunkulu like never before. Usithandile sibabi wenza kubuyisana, sabuyisana naye, sibhema, siphuza. Kodwa uNkulunkulu wangabuka lokho, wasithanda ngoba uNkulunkulu akabuka ukwenza kwethu kodwa ubuka umphefumulo. Phela ukhumba ukuthi uNkulunkulu into layifaka kuwe akusiyinyama kodwa wafaka umphefumulo wakhe. Makathi uNkulunkulu masenze abantu basifuze siwo uNkulunkulu bakulo mhlaba ngemandla lasinike wona make siphefumulele. But masingabaze amandla esinawo. Ungichazile umfundisi mayikhuluma izolo lapha esikhona. Uthi nje kufa sokufuza uthi nje. Hey ngasho ngathi nabangayibamba lento ebazalwane. Ungasolo uthi hayi ngiyezwa hayi lecolo lizongibulala leli hayi ngiyala. Unemandla okukhuza lecolo. Wena unemandla ladlula lecolo. Wena unemandla kuzo zonke izinto uNkulunkulu wakulo mhlaba. Uthi uNkulunkulu basifuze. Basi simfuzile uNkulunkulu. Phoko wayisithine uyazi mawuthandaza kukhona into ekuwe. Musu ukutshela uNkulunkulu ngecolo. Musu utshela uNkulunkulu ngentamo ebhlungu. Tshela intamo ebhlungu ngoNkulunkulu. Mani noniphambanisa izinto. Obvious uNkulunkulu uyakubona ukuthi intamo yakhe ibhlungu. Umtshela uthenzeni. Wena ukuphe amandla kokuthi wena khuluma nentamo, intamo iphole. Uyazi khona uJohn niyamazi lona olungise emaphaya. Uthi uJohn mayihlangana nami ngidrive imoto ngabo Friday. Uthi kimi uJohn yazi baba Mkhize.
or ungishayela uthi ngema uyeza kimi uyafika uthi hey sophilile Moses and so right man hey uNkulunkulu wakho ngiyamsaba uthi hayi ngiyamsaba uNkulunkulu ngathi nangithi ngusenyangeni wathi John ngiyeke uNkulunkulu wamzongivusa uthi hayi ngiyambona uNkulunkulu wakho uNkulunkulu wethu mabambone kithi singafoli elayinini lebantu abangamazi uNkulunkulu siwo uNkulunkulu thina akusadingeki sithi kuwe ungaye enyangeni asaba khuluma odos labo do angithi kodwa sesikhuluma ukuthi uzazi ukuthi ungubani ayofola enyangeni hawu na ukhona hey hayi bathi yonesebenza hayi no wena inyanga ngokwakhe edlula zonke inyanga ngoba le nyanga ekuwe ilapha zonke izifo hayi angiqhubeke asiqhubeke sesithola incwadi yami verse 22 ngokuba njengalokhu kuAdamu bonke bayafa yes ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayakuphiliswa sasinade nokuphiliswa thina sisafi ingakho athi umpostoli Paul ovuma uJesu makuthiwa ufila akafanga ulele ngoba uzovuka abantu abafako ilaba labafa bangasavuki thina sizovuka lithi iBhayibheli abafe befele enkosini makeza yena ezolanda ibandla lithi iBhayibheli bayovuka nino niyoguculwa lithatha imizimba emisha ngoba le mzimba le ezwabhlungu le eyonako angeke imelane noNkulunkulu kodwa imizimba yomelana noNkulunkulu ile esoyithola masigucula ngesinye isikhathi ngiyothi ngisashumayela la ngibone ngigucuka lithi kwenzekalani mhlambe ningasangiboni abanye bacanta isikhuluma ingane kwani abanye bacanta isikhuluma ingane kwani sikhuluma into eyokwenzeka nje nakwenzeka ngiyanicela bazalwane nina niyosala abangakamvumi uJesu but angisho ukuthi ungamvumi for lento engizoyisho mangabe kwenzeka ngicela uyithathe isudu engiyobe ngigcokile yes uyazazi shuthi uyazazi lithi iBhayibheli umuntu uye ozazi kona uNkulunkulu wakhe umuntu uzazi yena noNkulunkulu wakhe makabona phela yes umntana ungamuzwa acula kusindiswe abantu acula kangaka siphakame sonke kungenza ukuthi akazange amvume uThixo siyabonga X6 ithathe egcobisa asifunde sesi 22 awumphinde verse 22 ngokuba njengalokhu kuAdamu bonke bayafa yes ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayakuphiliswa sesiqede nokuphiliswa siphilisiwe ngemvimbo yakhe siphilisiwe ngemanxeba yakhe uyakhumbula ngalesikhathi uJesu alapha emthini esefile kodwa emanzi laphuma kuye enza umsebenzi esefile ngalesikhathi uJesu kufuza aphula inyawo ngoba umuntu bekathi nasesiphambanweni bamphula inyawo ukuze babone ukuthi usofile noma usaphila ingakho babaphula kodwa uJesu zangaphulwe nelord ithambo lakhe kwathi nakeza lendlobo sitha sakhe esikhulu saseyindlobo uyazi uJesu wayekhuluma enye into bazalwane isitha saJesu masifika simhlaba ohlangothini sithla ukuthi sibone ukuthi uzothi samhlaba kuma yabona ke indawo lezi ezisensitive athi umlaka kuthinta kuyo uthi wamhlaba exactly khona wayifuza athi uJesu wayithulela Jesu wathi wena udinga amanzi ayingcwele wamthela ngamanzi thela esweni uthela sitha wamuthi tsa liso lavuleka waqala wabona lo uyinkosi ngempela liso lavuleka wena hayi maruthando olungaka bazalwane uyazi uJesu esahamba emhlabeni uthi thanda isitha sakho njengoba uyithanda wena ngoba
mawenza njalo ukhombisa ukukholwa. Lo muntu omzondako uyokusiza kusasa. Bazalwane ushilo ugcobisa wathi siyadingana. Siyadingana bazalwane, siyadingana. Noma ungaba nemali engakanani uyamdinga lo muntu ombukela phansi. Ngeke ngibuke ngapha ewela mlambo lokwakusathuthwa emabhakede. Uthole abantwana bebantu angazi noma sathuthwa namanje or sebabakhela kahle. Ngale ngapha ngaseWellas 8 asabuthwa emabhakede bewakhishwa. Uthole abantwana bebantu abanye yabo bababukela phansi. But ukube lo muntu akekho bozobuthelwa ngibani ibhakede? Ubani bekazokubuthela ibhakede lobulongo bakho? Siyadingana bazalwane. Ngoba masingaba sonke lapha ubani ozobutha? Ngoba na uthi tishera ubuthele ibhakede umuntu nomuntu udalelwe into yakhe yenzisisa. Wasibona thina siklina sigqoka ama overall senze madradi la sibizelwe lokho. Bazalwane asibe usawothi singaphakami singamphakamela uNkulunkulu. Uyazi ufuna ukuyigcoka i-overall ufundile uhlala ema-ofisini uyigcoke. Amen. Kanti uJesu ngoba bekenza konke. uJesu ingakuba bambiza noma kuphi. Ngoba uJesu wayeyithobile uthi niyobonakala uthi ngabafundi bami uma nithobile. Thoba. Ungasolo uthi uyangazi mina ngisebenza phi? Uyangazi mina ukuthi utishela? Hayi man hayi. Thoba. Funda. Verse 23. 23. All right. No, asimiyeke asikisini. Aseku maKorinte 2 ne? maKorinte 2. Niwabhale phansi yebazalwane niwa underline lama verse man. Niwa underline lama verse. Liyokusiza ngelilanga mawukhonjwa nje kuthiwe ngeGood Friday nje siyobe sibakhomba nje bangazelele sithi awe khuthaze ngezwi nje uhleli lapho usuku. Wow, ngathi ngiyababona abanye bathi sibakhuluma hayi ibani ready bazalwane. Nimbonile usizwa izolo laba bebahambile. Uvela khombe lo yasisi. Akayi neprogram. Nami ungikhombe nje ngingazelela ngathi ngoba manje ngoba ngihlala ngiready. Ngihlala ngihlomile. Funda says 2 Corinthians chapter 5 verse 14 asike sihambe nayo. Verse 14. Ngokuba uthando lukaKristu liyasiqhubezela. Funda. Sikubona lokhu ukuthi munye owafela bonke. Uthando. Uyazi bazalwane uthando lujule kakhulu. Lujule kakhulu. Nami ngeke ngajula ngizwa umpostoli njalo uZulu ashumela ngothando. Ngajula kwavuka ezinye izinto ngathi hey uqinisile yazo umpostoli ba ukuthi kube sonke bazalwane sinothando ngaba kekho limazo omunye. Uyazi bazalwane impela kuyafika kimi ukuthi mawurape umntana omuntu awunalo uthando. Mawukhohlisa intombazana uthi uyayithanda ungayithandi awunalo uthando. Ngoba uthando lubonakala ngokuthi uthande wonke umuntu. Ungamyuzi. Noma ngabe bomyuza mzalwane wami ngicela ukuthi from today ukhiphe inkomo umlobole cha. Manje ukhombise uthando. Nawe ntombazane mawunemali mkhiphe uyikhiphe umnikeza kulobole ukhombise uthando. Cha ngithi uzoyibuyisa masasebenza. Yabotha umthembi. All right. Mara bafana insizwa. Masibaphatheni kahle. Singadlali ngabo. Sikhombise ukuthi nathi uNkulunkulu wasithanda. Mawubona ukuthi umchithela isikhathi miyeka hambe. Bamthathe. Uyamgugiza. Ubani ozomfuna umuntu asavela izimvu ezimhlophe. Umbambezele.
uthando bazalwane lwenza ukuthi ungayenze enye into ebuhlungu komunye umuntu. Uyabona nje mina uthando lababa njengoba ngimthanda ngamntanami. Angifuni ukuthi kube khona into ezophazamisa umntanami empilweni. Nakuwe makube njalo kimi, ngingafuni umuntu ozophazamisa impilo yakho. Ngabuki ngoba uthando ngiyamzala enyameni, nawe ungumntanami. Nawe ngiyakuthanda. Mawukhala nami mangikhale. Uthando lweqiniso lolo. Not ngithi ngizobiza uthando kucala, uthando ozodla nino senginikeza imvuthuluka. Akuthi uthando lolo. Mangabe umuntu enothando upha wonke umuntu into efanako. Ngijabulile nje izolo ngibona sidrivela umama wethu, umama eniyamfanele lekhumbi man. Uyazi la ibandleni asikhethi umuntu. Mina ngithe ngisacabanga ukuthi sizodrivela ngibani ngoba undodana ukwazi i-keyboard kakhulu. Maye drive imoto hayi angabulala abantu. Ngithe ngisacabanga ukuthi ubani wathi umama Bishop sinomama wethu uphelele. Unayo ngisho ne PDP. Awu ngishayiba abbreviation akhona PDP. Hayi mina ngithanda mayibizwa kahle man. Public way drivers. Undrivele kahle ne? Undrivele kamnandi ne? And uyazi kuthini? Maka driver yena njalo nisingafika eCape banganimisanga. Yeah, emaphoyisa la umgwaqo mosabuka ukuthi umuntu wesifazana la sashaya izaza lakhe njengayizolo lithe kunokuthi bammise bathi yabo plus kuthi ke kuye futhi kunomusa nabambuka nje kuthi hayi lo ngeke njengami nje bazalwane mina angimiswe emgwaqweni hayi ukuthi ngimiswe hayi into labazongimisela ne speed trap nje and nakhona speed trap nabantu bangibopha ngivele ubuza ucobisa ngivele ngehle nangehla ngimaceleni kwabo bavele bathi hamba bavele babona ingilosi bathi salo hamba wena ke wehla bakubopha bakugibeza evenini right asifunde sis ngokuba uthando lukaKristu luqhubekezelwe sikubona lokuthi munye owafela bonke ngokuba bonke sebafa wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe basaziphilela bona baphilele yena owabafelayo wabuya wavuka 16 funda 16 kanjalo thina asisayi kwazi umuntu ngokwenyama abamba ngicela ubambe la ngiyacela ngicela uyibambe lento engizoyisho lithi iBhayibheli kanjalo thina asisayi kwazi umuntu ngokwenyama lisho kuthini musu kubalela umuntu izolo lakhe ayithi lo muntu useyisidalo esisha kunebantu abathi angeke ngitshele ubani ngiyamazi bekenza sobeza hayi ungumzalwane ingani wena uyafuna sithi wena uphendukile isidalo esisha lithi iBhayibheli awusambuki ngezolo lakhe asisayi kumazi ngokwenyama bengihamba nomunye ummeli la siye Joburg sisuka naye la sengimxoxela ngommeli omunye onenhliziyo enhle kunaye phela mina ngiyatshelana ngithi wena udla kudla kwami la ngiyakuphakela wenzani sihamba la endleleni ngiyamthengela kudla nakabuya ungitshela ngeimali ezinkulu bo 24,000 ngithi mina kuya yazi wena kunommeli omkhulu ngiyamtshela igama lakhe uthi kimi yena no siyashiyana mina ngiadvocate yena ungummeli ngithi iadvocate ngiyayaza wena usi-advocate la ingene ejajini ayigcoki wena uyagcoka mawungena ungangitshela ngoba ngingazibona ngitifiketha kodwa usi-advocate ngamanye amagama yena ungitshela ukuthi ungcono kunalo omunye ummeli musani njoba sikuKristu kuziveza ningcono kwabanye phambi kobuso baNkulunkulu ivision yethu ithi we treat all equal. Why is but treat all equal ngoba naphambi kobuso baNkulunkulu ba equal akekho umuntu othi mayisangenela eminyango ngokufuza azinyeze wonke umuntu ingako sithi namhlanje ubani owamkela ibandla namhlanje ubani okhuthaza
senzela ukuthi wonke umuntu azizwele ebukhoneni bukaNkulunkulu. Yinye into esingeke senikhombe nonke sithi wena yenze so ngoba sifuna uqambe banga mawungakhipha umnikelo okweshumi angeke uzokwenza umnikelo ngane ngoba sisaba ukuthi uzocambe banga uthi ekhipha nikelani kanti awunikeli wena then so uqambe banga sesicambise manga but lokho kunye freedom freeway N12 funda sisi Nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Phela uJesu masingamazi ngokwenyama simbuke ngokwenyama siyombiza ngeJuda. Kukhona bazalwane namhlanje emaJuda awafuni kuzwa ngoJesu ngoba embiza ngeliJuda. Anishoni kahle hle bazalwane. uJesu wayeliJuda. uJesu wayengasiLjuda bazalwane. Kanjani? Ozala Melusi. Ngeke ngibekise ngale inkosi yemakhosi. uJesu wayengasiJuda kodwa wazalwa umJuda. Kodwa igazi likaJesu lalingasilo umJuda. Igazi likaJesu lalaNkulunkulu ngoba ukhuleliswe umoya oyingcwele. Ngeke ngasho ngelila ngathi uMaria ayikho intombi la emhlabeni ungahamba wonke uye nasemhlangeni ayikho intombi ezale umntwana eyintombi into bangasuka umama uzala umntwana uyintombi into wena abugugu yavu phela uJesu akazange akhuleliswe umuntu ukhuleliswe umoya then intombi bakhe babusolo kuphelele buntombi buka Maria bucedwe nguJesu naka zalwa waceda ini untombi ya understand le khona siyabona animshayela izandla ngakho uJesu makathathwa igazi lakhe lisiwe laboratory kuyovela igazi likaNkulunkulu ngoba ewuNkulunkulu yingakho athi mawubone mina but mawumthatha ngokwenyama uzothi liJuda leli yingakho emaJuda amaningi lithi iBhayibheli awamamukeli uJesu aselinde iJuda elinye eliyovela ngoba bathi yena uliJuda baselinde omunye uMesiya yingakho bangamvumi uJesu emaJuda amaningi makabonga uThixo funda sebangizwile Verse 17. 17 Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. awusambuki ngezolo lakhe awusambalele emacala akhe ngacisha ngakhuluma enye into awukwazi ukuthi mina njengoba nganginolaka ebusheni bami ngingakamamukeli uJesu uthi namhlanje umuntu lalelani bazalwane angeke ngitshele iqiniso awukwazi kuba nolaka kanti somthathile uJesu noma ningasho kancane amen kodwa ngitshela iqiniso lalelani la uJesu make fika empilweni yakho ushintsha buwena kubuse yena umpostoli Paul uthi ulaka alumsebenzela umuntu kuKristu mawufika kuKristu kuyaphela ukuthi wena ungubani kuphela ukuthi uzibize ngokuthi ngumZulu mina ungibheke kahle no nawusasho njalo lithi iBhayibheli akusena mJuda akusena mGreek mawusathi ndife kahle ndikhoza ngizokubetha mina ngizokubetha awukabi emseni usenenkani ndiza kuphahlaza bangizwa kahle bakaXhosa nemaZulu angiza kahle ngiyumZulu mina ngizokushaya mina ngizokubetha ikhanda ukusibetha ikhanda usho njani bazalwane masi kuKristu
masithi noma basibone edrobheni uyabona mina umzimba wami angiziphanga lo mzimba nawe awuziphanga akekho wathi inkosi ngicela kungena kulo mzimba noma umuntu angakubuka uyazi kukhona abanye khona umuntu okwangitshela ngathi ngangishumayela lapha eholweni uthi lo mfana akahlangana nami ngelila ngedrobheni hey mara Mkhize kanti ushumayela so hey mara ufana nomuntu wena okhulwayo ungibuka ngeso lenyama angizenzanga ukuthi ngibe nalesithunzi engikuso bazalwane asisambuka umuntu ngokwenyama uyazi kungangena umuntu la eningamazi onesikala angenela mhlawumbe yasabeka mawuzombuka ngeso lenyama uyoluza into ezinkulu ngoba wena ubuka mhlawumbe lo muntu wathola ingozi yemoto wena umbuka ukuthi uyisigebengu eZayoni mina ngikhonze khona vele bakhona labathi nabasabeka yilaba leader kakhulu athi angena nje ngemitha sinje ngemthanda kanti vele washaywa but nasikholwa bazalwane masikholwa man masikholwa akuphuphuma uthando kithi masiphuphuma uyazi into eyenza ubaba umsiba ngangifakazela into eyenza abantu abashadile bahlala isikhathi eside bethandana yilo ukuthi mawumbuka unkosikazi wakho mina uswidi bangimbuka unobuso uvela athi sifile njani right bonjani unalento lengenza ngemthande ngoba uyasmile mara unkosikazi uzokugcolozela nje ubumi uzusabe ukumbuza swidi usale njani baqathi basheshe bahlukane labo bantu uyazi umuntu mawumsaba abantu kube senza lenkonzo yomshado bakhona abashadile nangu nomama usongo khona uyazi ukuthi umama ohlala aswacile usaba nokumcabuza wena wazi usole le ndoda uthi ayikwazi kuphatha umuntu wesifazane iyagcina kumcabuza mhla beshada no inkingi kulo mama ngoba uhlala hlinile ismile sakho senza something ngomunye umuntu okubhekile mawusmile nje uthi ngisho noswela umsebenzi uzwa ngathi sowunawo umsebenzi ngiyangichaza ukuthola abanye babhalile ukuthi my happiness ubhale ngesithando sakhe athi my happiness kufuna ube njalo kumuntu lakakubuka hayi umuntu azasabe nokucela kudla kuwe ulambile kodwa uyasaba ngoba ungeneki or wena ndoda umkakhe asabe nokucela imali ngoba vela ungeneki ingana umshela wa usmile khipha lelo thando uyazi uthando esinalo akusiyo lwethu luka Kristu lo thando ophiwe liKristu lisebenzise kubantu bayalidinga sibura uyalidinga uthando angithi sithando sami yes uyalidinga uthando yes khona bangichaza kuba khipha usibura bamfakela babathi ubhuti wethu God bless you siyadingana bazalwane man khona umuntu ongasukuma la athi mina ngisho nobaba wamakakaza athi uyangithanda wena yisho-ke kuye ukuthi ngiyakuthanda mina ngiyasho kule insizwa ngoba i-father figure iyashoda kakhulu ngiyasho ukuthi ngiyanithanda ngilemanga ngiyasho nawe mfana wami ngiyakuthanda dala ngisho futhi ngiyakuthanda sithandwa sami yes akuthanda uBishop funa thine obaba sidlale indima yabo baba kini ngoba abanye bena ababazi obaba babo uNkulunkulu usilethele ebandleni ukuthi siniphathise okobaba nani bomama nibaphathise okomama nabo makoti benu nibaphathise okobantwana benu abantwana bebantu sebadivorce ngenxa yabo mamazala nami ngaphathwa kabe emendweni wakuthunywe ubantu bakuphathe kabi musu ukudlala ngebantwana bebantu baze badivorce ngenxa yakho nemagama leswakhuluma kubantwana bethu awukana hlaleni ungashadi umntwana azayiphonse emshadweni nje angawufuni ngenxa yenkulumo zakho ngumzalwane
Angisasho la kubo Sibongiseni tishadana. Ngoba bayoze bathathe bobringa bova. Current. Verse 1. Verse 17. Verse 17 baba. 17. Uthini isithando sami Mam Bishop? Mam Bishop uthini? Animnikeze i-mic. Umuntu obuzako uyakhula enkosi kodwa ungabuzi. Uhlala ngazi. Ngilapha kule verse lapho lithi kanjalo thina asisayikwazi umuntu ngokwenyama. Yebo. Nokuba besimazi uKristu ngokwenyama nokho manje asisamazi. Yes. Ngila kule verse lokuthi asisayikwazi umuntu ngokwenyama. Njengoba uBishop alichaza ngifuna ukuthi asichazele lona kabanzi ngoba sinalento leyo ukuthi khona le verse ugcobisa akhuthaze ngalo uKayini wathi I'm not my brother's keeper sekabulela umfowabo. Uyayibona lento leyo. Asibuka umuntu ngokuthukuthela kwakhe ngithi izwi likaNkuluNkulu lithi thina siukulunga kaNkuluNkulu noma ngabe umuntu uphuma akwatile or noma ngabe umuntu ujabulile usesokulunga kaNkuluNkulu asibuki umuntu ngokwenyama akusho ukuthi manje ngoba ukwatile awusalunganga wena lokulunga ukuphiwe uNkuluNkulu ulungile ukwatile unjalo ulungile ujabulile unjalo angeke kuze kusuke lokho ngoba ukuphiwe uNkulunkulu. And then yesibili yile yakasibongiseni noKhwezi wayibashaya izandla kangaka ngoba uBishop angasababuzi ngomshado. Ngifuna ukueda ekutheni nabo bangadlali ngabantwana babantu ngabe naleyo bayishayela izandla uBishop ushilo ukuthi ningadlali ngabantwana babantu. Amen. Kanjalo uma siyabonga Mam Bishop. Verse 17 ithi kanjalo uma umuntu ekuKristu isidalwa esisha bheka sekuvele okusha. Lokho kufuna sikubambe kakhulu bazalwane ukuthi wena usasidalwa esidala. Wena yonke into ngisho nemasiko akini noma bangathi kini bonke bebabulawa icancer or babulawa yini wena usekho kuleyo line wena uyisidalwa esisha awusafoli phambi kwaligazi labo gogo nabomkhulu bababizwe ezibayeni lokho kufuna ukwazi ungathi bonke abantwana bala ekhaya benziwa isiko mina la abantu abami akhona uyi1 owenziwa isiko noyedwa nokuthi afake ibhengela lensimbi kuthiwa ngenzela amazinyo or what nalo buhlalonyana lo nuts ingani inyamazane lapha ivele emazinyo ingafakanga masikholo bazalwane asixubi ukuthi uthi uthemba uNkulunkulu uphinde uthuyisele umntwana ngentwanyana ingakho umntana wakhe azosola ahlanya nje ngoba uyaquba ngithi uyaquba namhlanje umthunisela insiba zenyoni enye ongayazi nawe nje uyazi khona into esizibiza ziyihlalele le iqiniso silazi angithi iBhayibheli uSolomon uyakhuluma ngesula ngesstupid nangenayeful istupid umuntu ongakazi kodwa ifulu umuntu owaziko kodwa bese soyenza bazalwane yiliphi ivangeli elifuna silishumayele la maningazizwele ebukhoneni bakaNkulunkulu yiliphi ngicela ukuthi next week ongazizwele ebukhoneni bakaNkulunkulu angitshele ngizomnikeza azoshumayela leli alifuna silishumayele ukuze azizwele ebukhoneni bakaNkulunkulu ayikho into ebuhlungu njengokuthi ushumayele into ebhalwe ezwini lenkosi umuntu aphuma athi angizwanga next yazi mina ngisezwa angisezwa mangicala igrace la khona ebazalwane besinabo mangicala ngishumayela igrace bahambile mina njengomalusi ngiyabazi bahambile
bahanjiswa ukuthi sithi abanasono. Bafuna kusolo sibathethisa lezono wena unjani njani. Stambe manga uNkulunkulu asalimbulile. Zizwelene ebukhoneni bukaNkulunkulu. Zizwelene ngoba uNkulunkulu unikhululile. Funda sisi, funda. Verse 18. 18. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Yebo. Owenza ukuba sibuyisane naye ngoKristu. Sesibuyisene noNkulunkulu. Akusekho umprofeti ozosukuma emela asitshela ukuthi uNkulunkulu usikwatele. Dala sabuyisana noNkulunkulu. Njengoba nje ulimele wena ndodana, akhamba kumprofeti uNkulunkulu uyalwa. Uthi ugijimisa imoto la isontweni kakhulu na ungena ejartini. Akusekho lokho. uNkulunkulu dala asithethelela, akasasikwateli uNkulunkulu. Wabuyisana nathi ngoKristu. Hey, abanye bafa bathi babuye emathuneni bayotshengisa ugogo imoto entsha bawendleleni ube kuphi ugogo. Ithi iBhayibheli bayafa ngokuswela ulwazi. Funda, wasinika inkonzo yokubuyisana. Nathi masibuyisane. Ungasolo ungakhulumisa umuntu kuze kubuye uJesu. Buyisana nebantu. Ungasolo ungakhulumisana nomndeni wakho, usolo umbalela into usemncane. Wacela ibro Elisha wangakuthengela umama wakho ibro till today ufuna kumusa lapha ku Riyatsotela uyomtshela phambi kwabantu mama ngacela ibro wathengela uzibani. Angithi nawe uxolelwe. Mkolele lo muntu wenkosi. Mama, ubani wamusa esikolweni wafunda, mina ngathi ngicela kufunda, wathi awunamali. Mntanami, into ya 2020. Dlulisa. Buyisana nebantu. Ebantu bayakudinga. Ebantu ngabe uyabasiza kodwa ngoba ungeneki. Kuyaziwa ukuthi hayi loyo hayi akangeneki. Ugcoke kanjani kulunga kaNkulunkulu ungangeneki? Funda 19. Verse 19. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye. Ayi, funda. Engababaleli iziphambeko zabo. Wena ubalela umyeni wakho noma iboyfriend yakho ngoba ninawo vele. Uyakhumbula kuthi ngathi ungikhiphe, zange ungikhiphe ku 2002 na 2001. Wow bazalwane. Uyakhumbula ngebirthday yami zange ungikhiphe siyodla sekhunda. Wow. Singabalelani iziphambeko zethu. Noma singaze siqabane la sesidlule khona sisabuyeli. Ukukabana khona kungaboni ngasolinye. Kodwa masingabalelani ukuthi uyakhumbula. Indodana yolahleko lithi iBhayibheli mayifika kuyise ithi yamkhumbuza. Wathi ungasakubali lo. Sesibuka into yamanje. Sesibuka inamhlanje. Yabona masingabukana ngalelo liso. Singakhulumisana sonke. Ngisho nalabo baba labashiya nezingane. Nanga baba khona mama. Labo baba bashiya nezingane. Singababingelela sibabuza impilo. Ayithi umthanda futhi. Elizangakurrape. Mkolele ubuyisane naye. Ngoba lento ukuthi umbambele emagcubisa kubangela i-high blood. Ubizi high blood ihlalele. Umbuze nje uthi unjani uyaphila. Ngisho nesitha sakho umuntu ongakhulumisi, uyazi mina uNkulunkulu kakhulume nami. Athi akufonele abantu abakuzondayo bonke. Ishaya ingcingo, abanye bangaphenduli, abanye baphendule. Unjani athi ngiyaphila ngithi ngiyabonga. Kukholwa kwethu khona into okuzoyenza bazalwane. Umusa le khona into. Mina ngibone kule viki leli kungena umfowethu officeini bambonile bomduno sesi.
ngamangala athi hawu lo mfowethu soyenza kimi azongibona uthando esilwenza kubo bagcina sekusile la kubo kuthi hayi man mara ngimzondelana athi ngibuyele wangena wangichawula wahlala phansi saxoxa ngamangala ngathi kothi igrace yingakho uJesu athi ungaphinisele okubi ngokubi wenzela uJesu ukuthi ekugcineni kuyoba nokuthula noma umuntu ungampingelela i-ex yakho uyibingelela ingavumi ibingelele nakusasa ibingelele sesi hayi ungasabi ibingelele azathi hayi usho ukuthi usangifuna kanti hayi wena sowuxolile ukhombisa ukuthi wena ukhululiwe uthi uJesu mangenikhulule nebaba khulekile impela uyazi mina ngeke ngathatha umngami lo usithando sami ngaya naso khabo pink upinki lo wayengihlupha ngaya naye mina angithi uyakholwa umngami nami ngiyakholwa umngami akasabali into zayizolo ngangifuna ukuthi abone lo pinki wayengachitha lonke libandla wayezonivuthuza wena njengabe sokushaya le pinki mina uNkulunkulu ngiyambonga ngalo nkosikazi lo hayi kancane uNkulunkulu umbambile umngami saya sangena sahlala uphi upinki wathiwa hayi sohlala kuphi ngangifuna mbone futhi kube nginenamba yakhe ngabe ngingim-invite azofika nala kami aphekele uye umngami amnikeze ukudla umngami akabona ukuthi ngokungihlukumeza kwakhe uNkulunkulu wangiphe umfazi onokuthula kanjani ngoba uNkulunkulu uyayiphambanisa izinto mangabe ungayiphathanga kahle into yakho uyosola ubhale ima message angapheli sengiright man sengiright wawungasho ngani kusenesikhathi futhi sengiright asandlula umuntu an overtake usetregeleni ekhiphe emazambani lapha hey kwakungisibongiseni wami lo wadlala ngethuba funda sisi ebeka kithi izwi lokubuyisana bazalwane ngiyanicela ngisaqhubeka ngithi asibuyisaneni nabo bonke esixabene nabo please ngisho nalabo abasukelako basidelele asibuyisane nabo ubuyisane naye yazi uzenze isilima ungasizwe isilima ngoba thina esikolwako vele besibuka njengezilima buyisane nomntanakho kukhona omama abangabakhulumisi abantu ababo umntwana bathi uyabuya uzokhulumisana nomama umama akafuni ukuzwa lutho funda verse 20 ngakho singamanxusa kaKristu ngokungathi uNkulunkulu unxusa ngathi siyanincenga esikhundleni sikaKristu uyezwa ke kongathi uNkulunkulu unxusa ngathi thine asimele uNkulunkulu simele uNkulunkulu senze lento uNkulunkulu bekufuza yenze emhlabeni siyenze kubantu babona uNkulunkulu uthando lwakhe ngathi kamakhelwane bangabe kungasetshenzwa ake nje ufake isijumbana seplastic thumele abantwana thi na futhi uthenge lokhu lokusemathini nokuvaliwe hayi lokhu labazothi kusofaka umuthi wayithenga into abazothi ufaka umuthi bayilahle thenga le abazoyibona ukuthi isesiliwe kahle ivaliwe wenze kukholwa uyazi kunemizi la okudala bagcina kudla inyama eyosiwe dala ngabona ikhehle linye lidlula lapha ngosinyama ngalibiza ngathi baba Mahlangu ozodla sasisosa inyama nje sasinawe nesibongiseni lo baba sambiza siyosa inyama yazi wenza into ebuhlungu lo baba mangibopha inyama iyosiwe ivuthiwe ayithathwa ifaka la esikhwameni wayifaka la wathi ngiphathele abantu abami wayifaka la ebhantshini ejazini wayifaka wathi uza la uyiphathele abantu bakhe lokho wasifundisa sinosibongiseni ukuthi kukhona abantu bazalwane benkosi abathi noma bandlule eKFC kwehla izinyo phela inuka kamnani KFC
Dala igcina. Kodwa umntana wakho uyasebenza. Umntana wakho uyasebenza. Kubuhle bokumazi ebusheni bami. Ukumthanda uJesu. Siyaqeda bazalwane ningakuphele imali. Nxa ngimdala kudlulile konke kuhle bami. Manathi yebazalwane uNkulunkulu angeke asicasukele nami ningangicasukeli njengoba ngifunda isikhathi eside nami nginomuzi kodwa uNkulunkulu makathi nginifundele Nkosi yami ingane estradini siyema kushisa langa sicoxa izindaba bakwazi zonke itradi mara uyaqasuka masishumayela manje sokufuna kuhamba awusazi ungaphuma kanje no bazalwane sisemseni asinifundiseni iqiniso laNkulunkulu sibe lesikhathi langeliwali nje lange Sunday funda sesicede verse 20 uyaqhubeka yes siyanincenga esikhundleni sika Kristu yes sithi buyisanani noNkulunkulu abangakamamukela uNkulunkulu siyabancenga sithi buyisanani noNkulunkulu mvumeni vumani uJesu azonisebenzela funde 21 verse 21 yes ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu ukuze kuyena senziwe sibe ngokulunga kukaNkulunkulu Yesu sesilifundeka nini ukuze kuyena into esenza ukuthi sibe ukulunga ukuthi sithena singena kuyena saba ukulunga kwakhe ukuze kuyena asizenzeli bazalwane senziwe nguye saba ukulunga ingakho masukuma sithi ukulunga kaNkulunkulu asicede sesasekumaGalatia 5 sengiyaceda khona bazalwane mani la suke bangishumayelise kabuhlungu mani sengiyababona yena basibanengi mani kodwa sibafuna kuhamba mani bajahile ngazo kwenza ukuthi bahlala mhlambe ezindlini ezinhlori kangazi kodwa sikhona bazalwane nje abangasafuni Nkosi yami uNkulunkulu akabalungisi bekezele mzalo la ungibekezele wena yazi ubekezelele funda Galatia 5 verse 1 to 6 verse 1 uKristu wasikhulula ukuba sibe nenkululeko ngakho ke yimani niqine ningabe nisaboshelwa ejokweni lokugqila iliphi ijoko lokugcina ijoko lomthetho ijoko lokwenza amasiko usikhululile lelo siko lizokusiza ngani usalenza kanjani ukhululiwe ngoba ayisekho into engabusa phezulu komzimba wakho asali hamba yolenza isiko but siyakwazisa ukuthi wena usukhululiwe ejokweni lemasiko ukhumbule ukuthi emaJuda bewenza isiko abathi libuyisana noNkulunkulu lokuthatha abafana babeyoba circumcise kodwa kwatholakala ukuthi lelo siko abawagcwalisanga onke khona la shoda mangabe uthatha umntana wakho uyomenza ukuthi circumcise cha awenzi isiko wenza nje inhlanzeko wena ukholwayo ungathi umntana wakho mawumbona esitoti uthi hayi wena ukuthi zange usiwe le usahamba eceleni kwevangeli lo mntwana nje uzoconda usakhule nje uzoconda hayi ukuthi kufuna enziwe isiko asiseke emasikweni thina funda verse 2 2 bekani mina Paul ngithi kini
uma nisoka Ayi. uKristu kayi Hawu. kunisiza ngalutho. Uma hayi mana ubani ophethe English mhlambe lokusoka bakwazi ngeEnglish. Awulifunde ngeEnglish. Ziningi imfundiso la. In circumcision and Jewish regulation, then you are acting as though Christ is not enough. Nkosi yami. Ayikho benefit, ayikho into eniyoyizuza ngokucircumcise uma nicabanga ukuthi uKristu uyangena kuloko. Akukho la yonenzela kona. Awuliphinde ngesizulu sesi. Bekani mina Paulo ngithi kini uma nisoka uKristu kayi kunisiza ngalutho. Hey. Asali asambeni siyosoka. Kodwa singasoki ngoba sithi senza isiko. Senza inhlanzeko nje. Fana nokugeza emazinyo. Senza inhlanzeko. Hayi ukuthi sicindezele abantu ukuthi basebenze kufa inkomo for nothing. Inkomo enengangane ezimvu. Asiceki ningizwe kahle. Khuluma into esencwadini kaNkulunkulu. Thina bazalwane asisenzi ngoba senza sithi kulisiko. Funda sesi. Verse 3. Ngiyaphinda ngiqinisa kumuntu wonke osokayo Hey. ukuthi unecala lokugcina umthetho wonke. Mawusoka utwenza umthetho. Usashodela imithetho leyi 612. Mawuthi ugcinile umthetho ngokusoka kusashoda 612. Asazi. Uyayikhona. Ingawo sithi ngcono ungenzi. Ngoba lo mthetho wahlule abanikazi bawo oMose. Mawuhlula uMose wena uyini kuMose? Indoda eyayivululwandle. Indoda eyayithothi intitshe eyikhuluma noNkulunkulu. Indoda eyabona umhlane kaNkulunkulu. Uyini ke wena nawuthi uzogcina umthetho? Umthetho wahlula uApostoli Paul esabulala emakholwa ewazi wonke umthetho. uMose umthetho wayewazi njengokuthi A E I O U wayewazi wonke kodwa kuugcina ngaka athi uJesu nino ninikeze abantu imithetho ehlula nino nokuyifukula ngemino. Unzima umthetho. Nzima siyabonga nje ukuthi omama banamhlanje abasanikeze umakoti babo bafaka into eyishisako babathwese. Nje umuntu akashonile thina siyamakala manje imvale ngengubo. Umntane abantu abhubhuzele lapha ngapha. Mina umkami mangishona kodwa ngiyohlwithwa. Okay. Alright. Hlwitha. Mina ngifuna ukubona umzalwane laba mvale ngengubo ebusweni. Next. Futhi laba esikhonza nabo ba umyeni nomama yongiyomangala ukuthi ngiyobabuza umndeni nimvala kanjani ngoba basindisiwe labantu. Ngoba abanye bahleka phansi. Mina ngabona la eWhite City umzala wamashonile umama wakhe ayivale ngomngubo nabangene abantu ayivale nabaphuma boba hey boba la engubeni wathi uyakhala nabaphuma boba la beka khona uzibani hatha oseyama. Funda. Verse 4. 4 Nahlukene noKristu nina nonke enifuna ukulungisiswa ngomthetho. Niwile emseni. Nina nonke enifuna kulungisiswa ngomthetho niwile emseni. Ungazibali ukuthi usemseni mawucuba umthetho nomusa. Wahlanganisa umthetho nomusa. Umusa ngeke ukusebenzele. Uwile wabheka phezulu ngenyawo zoyi2. Niyawazi umthetho? Abanye abakawazi solo sifundisa nje. Abasivakashele mhlamba abazi ukuthi sikhuluma ngani. Says we understand sikhuluma ngani. Sikhuluma ngomthetho kaIsrayeli. Ngasikhathi uMose abantwana bathi bacela umthetho. Wakhuphuka entabeni wabuya saphethe ingcebhe zematshe. Umthetho lo othi ungabuka umuntu wesifazane, ungagcoka into emfishane, uthwale, ungaqondisi. That is law
funda. Awuboni manje bakhulekile bazalwane manje bagcoka kahle. Shaya umoya manje sena ndawo. Jesu uthi uma ngenikhulula nekhulekile bakhulekile impela. Hawu ngakhumbula umntana nami Nkosi yami ke namhlanje uphi kodwa uzukhaya. Utheni? Sesikolweni. Oh, okay. Funda sisi. Verse 5. 5. Ngokuba thina ngaye umoya sihlalela ithemba lokulungisiswa ngokukholwa. Awufundele phezulu Ngokuba thina ngaye umoya sihlalela ithemba lokulungisiswa ngokukholwa. thine silungisiswe ngokukholwa. Akukho esikwenzile. Sikholwe ukuthi uJesu inkosi nokuthi wasifela sase siyalungisiswa. Ungasikwateli masikhuluma lezi ndaba. Asizenzi senzwa ukuthi sibonga uJesu osikhululekile sababakhulekile impela. Usibona siza sichuka sishile sihamba ngema-wheelchair siswele silambile ukuthi siyayazi lenkosi ukuthi isithanda kangakanani. Next week uze ugcoke i-breakfast babone ukuthi ushe kangakanani. Babone ukuthi uNkulunkulu wethu simthanda sishile. Ngoba sikhuthaza nabanye ukuthi bangathi bathona bashe kancane bangeze esontweni. Funde. Verse 6. 6. Ngokuba kuKristu Jesu akusizi lutho ukusoka nokungasoki. kuNkulunkulu kuthi usokile noma usokanga akusizi lutho. Uyabuka nje uNkulunkulu athi wazwa ingcweba nje wayizwa ubuhlungu. Kungafanelanga. Akusizi ayikho into ozoyigaina. Funda. Kepha kuphela ukukholwa okusebenza ngothando. Ukholwa okusebenza ngothando. Yonke into esiyenza ngobazalwane masiyenze ngothando. Singaforce. Yasikhona into engibusisele lapha esiye khona izolo. Ngibuzwa umama umfundisi beyahlela eduze kwami. Njoba sidla kudla okumnandi kangaka kwenzeka into ezimnandi ba. Ngithi kuye mama, hey mara usho ukuthi uspendile ne. Uthi lo mama hayi Bishop asispendanga. Yazi bazalwane benze ngothando. Omunye wenze cabelengwana, omunye wenze inkukhu, ngathi mina Nkosi yami wazi wabusiswa mama. Nami ngake ngithole bazalwane abazinikela kanje. Omunye nje apheka inyama eningi ayilethe esontweni. Omunye apheka isipinashi esiningi asilethe esontweni. Omunye apheka emagwinya. Sakha umzimba kaKristu bazalwane. Ngoba bakhona banganayo imali yokukhipha kuthengwe. Wena onayo awuke uthenge nje. Awu lasingaba njalo. Bazalwane masingaba njalo. Nkosi yami ngiyanenza kanjani nibe njalo? Ngoba okay. Verse 6 ngimqedile baba. Umqedile verse 6. Yes baba. Awumphinde. Verse 6. Ngokuba kuKristu Jesu akusizi lutho ukusoka nokungasoki. Kepha kuphela ukukholwa okusebenza ngothando. Full stop. Alisukume bandla. Akusekho engachaza.